benesidalo angixabene mina noNgizwe. uNgizwe uyohleze ubhudi kumina umngani wami futhi omkhulu. Kuphela sime ekusebenzisaneni. Uyabo? Engicabanga ukuthi into wonke umuntu even ngisho intombazane nibona ngoba amantombazane elokhunja kwesinye isikhathi engathi aba akekho umuntu ongathanda ukuzazi iposition yakhe ukuthi ubhilo ngaphi. Uyabona nje Sipham Somi nawe sina Xolani Ngobese Thembu Bruno. Ngicabanga ukuthi nawe empilweni yakho ngawo sonke isikhathi kufanele uzazi kumuntu ukuthi ubelonga kuyiphi position. Namantombazane emjolweni ayasalela ukuthi asiwacacisela ukuthi abelonga kuyiphi position ithini. Yabo? Even nawe noma uzwana nomuntu so kufanele unizwane but uzazi ukuthi ubelonga kuyiphi iposition. Yabo? Mina angixabene noNgizwe. Ayikho nento encane into esixabanisile. Umngani wami namanje semngani wami namanje ngamfonela kuphela sime ukusebenzisana. Ukusebenzisana kwethu akuhlangene nobungani bethu. Ayikho futhi into esinqaphilane ngayo ukuthi ubani wenza iphutha. Kube nje abantu nabo abafana nami ukuthi uma ngabe bebonakala ukuthi kushuthi bona benza into engcono kunale mina engiyenzayo, kushuthi kufanele ngibadedele ngibanikeze ithuba beyenze bona besebenze nayo. Yabo? Because uma ngabe ngise mina kunesikhathi la engizofila khona ngazi ukuthi iposition yami ayihlonishwa. Beside ubungani khona ukusebenzisana kube khona ubungani. Uyabo? Even nabadlali bebhola bayadlalela amaqembu ahlukene. Uma ngabe esegroundini ubani usuke semsebenzini edlalela iqembu lakhe, kodwa mase bendawonye basuke sebekhulekele bonke. Ubungani nokusebenza into ezimbili ezihlukene. So ukusebenzisana simile kodwa ayikho into esixabene ngayo. Sengabangani si right namanje ngamfonela ngenzeka futhi nisibone futhi sindawonye ukusebenzisana ongeke kusaba khona. Okuthi nakho futhi hayi ukuthi ngithi ngiyaphuma for good. Uma ngabe kwenzeka ngalendlela mina engifisa ngayo ngezivumelano zethu ngisengabuya futhi ngiphinde ngiqhubeke ngisebenzisane naye. Kuphela iposition yakho uma ngabe umuntu ibalekile ukuthi uzazi. Sayakahle bafethu ngoba ngiyanichazela nina futhi ngiphinde ningitshele ngendlela yenu. Bengayona nalento ebengithi ngizokhuluma ngayo le mina bengithi ngifuna siyixoxele nje ngenye into eyisana phambili impilo zethu. Kodwa nje lokho bafethu cha asixabene. Kungenzeka futhi nisibone sindawonye ukusebenzisana kuphela okungasekho because kunezimo ezenzekile futhi hayi ukuthi zenziwe uyena, zenziwa abantu nabo abafana nami abasebenzi. Ngoba kahle mina ngisiphi umshuthi kunomehluko phakathi kwa cameraman nenkampani eshuthayo. Mina ngisiyo cameraman nginenkampani eshuthayo. So ukusebenzisana kwethu kuhlukene nobungani bethu. Ekusebenzisana kwethu sinezivumelane zethu thina esizaziyo. Kubalekile ukuthi ukuze ngingalokho ngiba ne-hard feeling noma kubuke ngazi ukuthi mhlambe nginomona angimdedele kuba khona abantu abazoyenza lonto ngendlela bona ababona ngayo, kodwa hayi ukuthi khona esiphambene ngakho. Cela ubuyele kwacingayo engakapheli insuku ezintathu ngaphandle kwalokho
Ingane seyiphosela. Ay ngeke bafethu ngeke. Bafethu ngeke nginyenge nina. Ayikho nini. Yini nifuna ukuzongixoba, yini nifuna ukuzongiphula umoya nje. Hayi. But mfethu bekumele nikulungise nobabili eceleni because wayibeka mfowethu noNgizwe hlakaxoshiwe uGezani uyachaza. Ya bafethu. Ngiyajabula ngoba seseniyayizwa lento no I know. Nethemba nami lokuthi mhlawumbe izokwazi ukulungiseka. Yilokho nje kuphela. Kubalekile ukuthi mangabe uwenza into noma kuthiwa ujola uthandana nomuntu ithi umfana intombazane ufuna uwazi ukuthi iposition yakho ikuphi lo muntu. Uma ukuthi umfica nendoda ufuna uwazi ukuthi ngeke uzumfonele ebusuku ngeke uvele usuku umfonele futhi ukubonana kwenu kuzoya ngokuthi yena unaso yini space. So lapho uyayazi position yakho kulo muntu. Uyayazi lapho position yakho noma nawe intombazane ujola nomfana uma uthi umfice enentombi noma enomfazi ufuna wazi intombazane ukuthi okay kushuthi ngizo understanda yena ukuthi unomfazi angeke ngize ngimfonele ebusuku uma ngabe nomfazi wakhe ngeke ngize ngimfonele ebusuku noma mina ngu number 1 kuyena ngiyayazi position yami ukuthi mina number 1 ministrate sakhe. Ibalekile leyo nto leyo. Uma ngabe wenza into ungayazi position yakho ukuthi ibhunga kuphi engikholwa ukuthi ngeke nawe uthi intombazane uthandana nomfana mhlambe uthola ukuthi umvakashele kodwa kubuye kufike enye intombazane ethi nayo ithandana naye. Yazi position yakho ukuthi kushuthi lokho ngizokulwela ukuthi hayibo angingamusa phela ukuthi chaphazeke angingachaphazeki. Ufika kanjani umuntu endlini ngibe ngikhona uyayazi la position yakho lapho ulwela iposition yakho because uyayazi position yakho ukuthi number 1 noma number 2 noma number 3 yabo. Noma ngabe usebenza enkampanini makuthiwa ndoda director lapha wenza ukuthi yabo kufanele zonke izinto zedlule kuwena kuba uwena odirector ukhipha inqumo. Uma ngabe sekuqhamuka umuntu ongaphansi kwakho ekutshela ukuthi kwenzeka kanje shuthi lapho wena wenzani ke ufuna uyazi position yakho nje mangabe umuntu ukuthi iposition yami yile yabo because ekugcineni kosuku uma ngabe kwenzeka iphutha uma libhekfire so backfire kuwena yabo kodwa ngoba laba abantu abaseceleni bazi ukuthi iposition yakho leyo yabo. So nje ngifuna ukuthi nibe right bafethu akukho asikubangile futhi kusengenzeka futhi niphinde nibone uma ngabe willing ukuthi kulungiseke mina lokhu ebengikhala ngakho yabo. Uma ngabe willing ukuthi engilalele ewuzwe umuzwa wami ukuthi na lokho engikhale ngakho ukuthi na into engangiphathi kahle sengaphinda futhi ukuthi nisibone sisebenzisana kodwa kokungani hayi cha into engasoze yaphela leyo. Into engasoze nje yaphela leyo isakhala nje. Nibe right bafethu ngiyabonga kakhulu yabonga.